Makhosi Nganzakwethu, yanibingelela umkhulu wasemakhosini indaba elixoxwa ngofakazi. Indaba engifuna ukuthi sike siyibeke kancane nje sithi uyibhetha lamuzi. Zothi kushaya la eNganzakwethu kule nambali noma kulezi zinto. Sibonga nje Nkosi yami kwabagcina bekhuthele begcine bembuzile ukuthi Nkosi yami amajazi athize umkhulu akaze akhulume ngawo. Wabanye nje njengo-white, o-blue ntontoni no-green wathi ubuyela emuva kodwa uma unganelisekanga usho sithi ukugxila kakhulu naleyo nkulumo. Ngicela-ke sibambe la wena oqala ukufika noqala ukuvela sibona le video kamkhulu wasemakhosini. Indaba elixoxwa ngofakazi uma uvunguza kuthanda kwawo. Jaji leli jaji esinye jaji lokugcina. Kunjalo nanamhlanje kuyawuba njalo futhi nakusasa. Ake siyibeke kanje le nto. Abantu bafuna umkhulu wasemakhosini achaze ngamajazi lawa asuke emabhadu-bhadu noma enemibala eminingi. Lawo majazi ayahluka isimo somuntu. Kusuke kunesimo esuke siphoqa ukuthi kuthwebuleke imimoya ethize yonke ifuna ukuzoba losizo enamathele emzimbeni wakhe. Niyangizwa Nganzakwethu, ngicela noxolise nginibingelele nje nonke South Africa yonke Nkosi yami. Mpumalanga, Ntshonalanga, Ningizimu, Zimbabwe, Goli, Gauteng, Mpumalanga. Nje kulabo Nkosi yami abayikhuthalelayo impilo yabo ngithi ngicela bathole isibusiso kakhulu, baphumelele kakhulu kulokhu abasuke bethi bayakufuna, bayakuzama, bayakwenza. Kakhulukazi abafika kumkhulu Makhosi nabaphatha amanzi abosiwe kakhulu, nabafikayo nje bezothi mkhulu Makhosi ake sihambe siye emanzini, ungaya kiphi impopho manje ngamanje. No, Nganzakwethu kula majazi asuke ezinhlobonhlobo. Ukwazi nokubeka nesimo sedlozi. Kukhona abanye obonayo ukuthi sebagcina besho nje le nto ukuthi hhayi kwathiwa ngibe nejazi elimabhadu, akalazi nanokuthi lalikhonjiswe kanjani, akazange azaliboniswa. Athathe into ethola ukuthi ayihlali kahle emzimbeni wakhe. Uyabona? Umuntu kuhle ijazi into nento uyithathe ngoba nakhu usuyibonisiwe. Uma wayiprofithiwe, umuntu okuprofithayo akakubeke esithombeni nawe ihlale le nto egazini kwembatha ulizwe ukuthi no, likanje leli jazi. Mostly-ke angivamise ukubona amanye abe no-black, o-red, o-green, obani bani. Othola ukuthi amanye aba nemigqa eyehlayo ethi. Iningi lawo mina bengijwayele ukuthi avamise ukuthi abe kanjalo. Waya ngabona abanye Nkosi yami sebebeka ukuba amapheshu, abanye uthola ukuthi la ezandleni nasenyaweni, kodwa lisuke lithwebula imimoya ethize futhi usuke uyatshelwa ukuthi lelo jazi umuntu kusuke kungelani. Kuyenzeka lisuke lizokunqobisa isigaba esithize. Kuleso sigaba uma sesidlulile ijazi liyadlula kuvele elinye noma kuvele isiphika noma kuthiwa kubuyele ebhayini uma umuntu wemoya vele nje. Noma kuthiwa athathe ibhayi noma kuthiwa ambathe isikhumba esithize. Nje uma umuntu kamoya ayiwenze njalo. Ningalokhu nidelokhu nikhwema into eyodwa kodwa ukuqoqa yonke imimoya. Ukuqoqeni kwakho umoya ngenzeka usuke kwenzela ukuthi kwembathi beseduze bese uthola i-connection eduze yoku-connect-a kahle nale ngilozi yakho. Kungenzeka ukuthi khona izingqinamba ezinye manje ithunywa sivamise ukuthi sithi ukulwa noma lesidala esithize sikunikeza la mandla ukuze kube khona le connection eyandayo. Whether leyo connection ingenxa yokuthi kufanele kuliwe izitha noma leyo connection ingenxa yokuthi kufanele kube khona i-success kubantu abathize abeza benemimoya esuke iphithene empilweni yakho. Yenzeka umoya ukunikeze ijazi kanti ukunikezela ukuthi kuzawufika abantu abaphithizelayo. So nawe fanele ukushintshe ukwenza isiphithiphithana nje noma ukhamaflashe njengenyanga noma ube mbalabala njengothingo. So umoya-ke unjalo ujulile, angeke ngize ngibe nempendulo eqondile. Kuyenzeka kodwa omunye ubuke laba kudonsa iy'thunywa zaphezulu, kubhodla ingonyama. Omunye ubuke ukuthi hhayi Nkosi yami lo ubhodla iy'thunywa zaphansi. Nazisho kahle. Omunye uzwe ukuthi hhayi kuzamulwe inkunzimalanga phansi emahlathini amnyama. Omunye umuzwa ukuthi hhayi kumele imbatha kusabela kakhulu umuntu othize noma ikhehla noma isalukazi. So le nto
iya nje ngawe namandla, kodwa ikakhulu isuke idonsa imimoya ethize, isuke izokulekelela, lisuke lisho lokho, kodwa liya ngokuthi wena utshengiswe kwasekuthiwani kuleso sikhathi bekunjani. Ngahlezi njalo sekuphele u-10 years ukugqokana nejazi elilodwa loze liguge loze libe ney'mbobombobo libe njani njani. Uma selilidala selidlulile watshengisa okunye lishintshe uthole lokho wenze sure ukuthi uyalifuna lelo jazi elinye ulifake. Ungade lokhu njalo uyibuyisele emuva. Ningayenzi leyo nto bantu bakithi ngoba ngiyazi abanye benu lokubabamba into eyodwa ngatshelwa. Hhayi ukuthi ngani zakwethu njalo le nkulumo bese uyithatha ngesinxele. Ngenzela ukuthi nawe umuntu obuka ngeso elakhayo elibhekayo uzame ukuyi-correct-a lapha nalapha. Ngoba phela angeke ngize ngigxile yonke into ngiyibeke in details engathi sengiyathwasisa. Ngoba abaningi nje Nkosi yami akekho noyedwa ojoyinile kule YouTube channel yami. Bagcina ngoku-subscribe-a nje abaningi. Hhayi akekho noyedwa bakhona Nkosi yami bambalwa babaliwe. So nje nanokufaka ama-teachings a-deep ngibuye ngingakuthandi kakhulu. Umkhulu waseMakhosini lo ndaba elixoxwa ngofakazi noyigemegeme ufungelwa isigodlo sikhona kwaMashu. Uma ungangitholanga Nkosi yami siyawudibana emakhaya noma sidibana khona. Obe nenhlahla siyawudibana ku-TikTok ngaku-Facebook page lami. La ngihlolela khona abantu mahhala noma khona la ku-YouTube channel uma uthuke nje umoya waphefumulela ngakuwe. Ukuthi uphefumule wangakuzwa lokho ngalesi sikhathi noma uphefumule wangayithola impendulo uzazophinde uyiseshe uyibheke, kodwa mina sengingakukhuluma ngalo wami umlomo. Kuyawuhamba ucingo ukuthole kubuye kwenzeke kuwe. Ya indaba injalo. Ngiyathokoza Emakhosini. Amen.